Izinto lezamaxoki, amaxoki. Ezineqhawe lakithi la, insizwa simele kakhulu emculweni wesintu, uSigwebo Sentambo. Sigwebo Sentambo, qhawe lamaqhawe. Na umcimbi omkhulu kakhulu ePangeni, eDondotha namhlanje. Uthini kubantu indlela umcimbi oyiwona? Itheshe babhemi kwasho ngaphakathi wengxaphanxapha ukudla kwezinja imidlalo empilo kusona nesitambu. Ngisho phakathi kuyixwexwekwe manje. Uyawazi amaxwexwe? Amaxwexwe lawo ey'nyosi. Ngikhuluma kuyixwexwe manje. Cha bafowethu, engingakusho bafowethu ukuthi umcimbi kaNdoni noSaliwa mkhulu kakhulu. Ngicela sibasapoteni ngayo yonke indlela esingabasapota ngayo, kodwa ukuze bebone sibasapotile asibavotele kuma-SATMA. Noma ngabani ma uthi usothi ufaka u-R50 ngidoni, R50 kusaliwe, azowina phakathi kwabo mfowethu oyedwa. Iyona ndlela esifanele sibabonge ngayo leyo mfowethu. Iyona ndlela esifanele sibabonge ngayo. Nami ngiyabonga nje ithuba mfowethu, ngiyilembe elidala. Ngibonga nabafana bami abeza emva kwami bayibiza ngamalembe. Ngiyabathanda kakhulu, ngiyi-role model yabo nje endala. Uyabona? Endala mfowethu. Siyabonga. Ngeke kuthiwa sebebhala ney'moto zabo ngegama lami, ngiyakuthanda-ke lokho. Lokhu ngaba nengane emdletsheni nginey'nkinga. Kulungile mfowethu, siyabonga. Bekuyena ke uSigwebo Sentambo lo besikade sinaye la kwiCoco Media kuyona ke event enkulu iNdoni Saliwa. Sithanda ke ukuthi sibonge kakhulu. So lokhu sinikeze njalo izinto eziphilayo, izinto ezinamandla, siyiCoco Media. Continue to follow us kuwo wonke ama-platform esikuwo. Siyabonga. Ngelibuwe lengoma kabhemi, ngelibuwe lengoma, ake nibuke lengoma kabhemi, ake nibuke lengoma, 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 ake nibuke lengoma kabhemi, ake nibuke lengoma, ethi ake nibuke lengoma kabhemi, ake nibuke lengoma. Kuthi ake nibuke le ngoma zinsizwa, elibuke le ngoma. Ingoma yangempela, kelibuke le ngoma. Akelibuke le ngoma kabhemi, akelibuke le ngoma, akelibuke le ngoma kabhemi, akelibuke le ngoma, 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 akelibuke le ngoma kabhemi, akelibuke le ngoma kabhemi. Phela amaqaluba asonanga thina, usifela amaqaluba baba. Mana mana mana, ho ho ho, angithi nize emcimbini kaSaliwa noNdoni, nifuna ukuthina, nifuna ukuvuma ingoma yakhe, nilinde obani? Webo dadewethu, niqomile ningabantu abezayo. Hayi, asiqinise abantu bendawo. Wesifela amaqaluba asonanga thina, osifela amaqaluba asonanga thina, osifela amaqaluba asonanga thina, osifela amaqaluba asonanga thina. Oh, yini le nifunayo kumaZulu? Aniyazi ngoma? Saliwa. Kanti kuseThekwini la, sikuphi la? Oh, kuseDondotha. Abawazi maskandi. Hayi, nifuna ukuthi siyanibhora? Hayi, ningazosijwayela nina. Asinibhori ke nje, siyakwazi lokho. Bafowethu, ngicela ukusho lokhu sengihamba ngenxa yesikhathi. Ngoba bamncane kaMthandeni vele. Akuphikiwe lokho. Bafowethu, ngisacela sivotele uNdoni noSaliwa kumaSATMA. Sizobavotela? Ngisacela baphambili isandla bazobavotela ngibabone. We amadoda awana mona. Bafowethu, ngicela sibavotele uNdoni noSaliwa kumaSatma. Noma ngawina nombani phakathi kwabo, ngoba abantu bandawonye, angithi? Ngicela sibavoteleni, ebese ngibonga kuNdoni naye uSaliwa ngenkani nje yabo. Ngoba ukube uNdoni noSaliwa banayo inkani, nomcimbi ngaba usekho. Niyazazi-ke izathu, angizukuyichaza izathu ey'ningi. Bafowethu, isigqobo sentambo yanithanda. Sengiyahamba, bafowethu. Hey, ayikho into ehlula insizwa. Hey, ayikho into ehlula insizwa. Bafowethu, seliyahamba ke ilembe lo maskandi. Onenkinga nimtshele ngisho njalo. Yimi ilembe. Onenkinga nje ngikhona, ngiyabonga. Leminyaka sesiphethwe ngomaqinase, leminyaka sesiphethwe ngomaqinase, leminyaka sesiphethwe ngomaqinase. Uhulumeni, ayikho into ehlula insizwa. Uhulumeni, ayikho into ehlula insizwa. Uhulumeni, ayikho into ehlula insizwa. Yeah, wena mfana, ayikho into ehlula insizwa. Wena mfana, ayikho into ehlula insizwa. Kusho mina, ayikho into ehlula insizwa. Ayikho into ehlula insizwa. Kusho mina, ayikho into ehlula insizwa. Ayikho into ehlula insizwa.